Charlotte Magceke nawo umuntu okhona ngaphakathi ngivume ngebingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Kumele phela kube nomehluko ongenasifanayo. Ngibona ukuthi kushintshile. Yes, no kushintshayo nayo arthritis. In as much as sisongena kwinkonzo yethu kodwa kumele singaluthi ayadona inkonzo yabantu. So angilindelekile ukuthi mase sekufuna-ke manje abantu bahlalelana kube njani. Masiphathekisene umama ukuthi how it's done, you know, and everything. Iy'nkonzo zethu before siqala sifunda kanje esontweni. So ungaphatheki kabi mase uzoshandaza ozoyenza basivula isithuba lokuthi abantu bezofakazana nani. Ufunda kanje, this is where you make mistakes. And this is where it's okay to make mistakes. Awuvele nje uvele usukwazi ukukhuluma njengomama ohlangana phambili. Nabo bethi abancane for sure ontanga bakubheka ngitshela ukuthi lo khona lapho babengenzi khona kahle ukuze bekwazi ukuthi ufike lapho. So asikhululekeni inkonzo nje yethu noma ukuthi usizongathi ufuna ungitshela ukuthi hayi khona ihimo oyithandayo nana ngokuthi kunikeze ithuba, we will do that. Eyethu le nkonzo le. We will have two parts but sizoqala ngema devotions ethu. Sizothola our opening hymn from Usis Ndongayise. Sithole a prayer from Usis Pindile, and then sithola our second hymn from Usis Singo. Ngithanda ukumbingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Iculo lokuvula inkonzo sizothola ku-hymn number 56. Hymn number 56. Dinika mehlo,
Keza nabo bonke abakufisayo ngomngcwele. Siyacela ngomzuzu namhlanje ngomngcwele. Sithi makuqala le nkonzo ezoqala njengamanje. Ungene nabo. Bonke ozokwenziwa ungabi yibona kodwa kube umoya wakho. Kube ukuthanda kwakho, uthando lakho. Kubo bonke ozokwenzela moya wengcwele. Uhambe enahlweni zakho. Singaphambuki ngoba singabantwana. Kodwa esikwenzayo masikwenze wena moya wengcwele singenzeli abantu. uNkulunkulu onamandla wonke. Masiphe umshayeli inhlonipho engakafiki. Masibonge izilakho ezofundwa namhlanje. Sithi masibuyele emuva singabantwana bakho lisiphilise naphambili. Sithi masiqeda isevisi yethu lisiphilise kubo bonke abagulayo, kubo bonke abafisayo, abanefiso, kubo bonke abanamaphupho. Ufezeke bonke moya wengcwele. Siyabiza moya wengcwele ngena nathi. Wehlisa umoya wakho, wehlisa umoya wakho emakhaya lapho esiphuma khona. Wehlisa umoya wakho emndenini le esinayo moya wengcwele. Siyabiza moya wengcwele ngegama likaJesu Kristu. Amen. Sizothola iculo lokuphelezela umthandazo, uhymn number 53. Ithemba langu Yesu Thank you.
Themba lami lona, ngonyuka nalo. Themba lami lona, ngonyuka shop ayithiwa khona ukhona ngapha ngemuva kwethu khona ngapha siyacela kakhulu ukuthi ni support as intsha. We are trying to raise funds kunesemini ezayo maduza ne-YPD, so singathanda ukuthi ke sibe nemali ezovumela ukuthi abantwana abaningi bekwazi uku-attend. So uyacela abadala ukuthi nje manje senihalela amaswidi ezophuza konke kukhona ngapha nama-snacks. Siyabonga. Sesizothola iscripture sethu sizofundelwa uSisi Owami. Amen. Namhlanje ngizofunda izwi lethu kuJobe. uJobe amavesi awu-2 elokuqala kuJobe chapter 2 verse 9 to 10. Elesibili kuJobe chapter 5 verse 8 to 11. Wayesethi umkakhe kuye uJobe chapter 2 verse 9 to 10. Elesibili uJobe chapter 5 verse 8 to 11. Wayesethi umkakhe kuye, usabambelele ekupheleleni kwakho na? Thuka uNkulunkulu ufe. Kepha wathi kuye, ukhuluma njengalokhu owesifazane oyisilula ekhuluma. Siyakwamukela okuhle kuphela kuNkulunkulu, singamukela nokubi na? Kukho konke lokho uJobe akonanga ngomlomo wakhe. uJobe chapter 5 verse 8 to 11. Kodwa mina
bengiya kumfuna uNkulunkulu. uNkulunkulu bengiya kubeka indaba yami. Yena owenza izinto ezinkulu ezingaphekiyo, izimangaliso ezingena kubalwa. Yena onisa imvula emhlabeni, athume amanzi ebusweni bamasimu, ukuze aphakamise abayizimpufane nabadabukileyo. Baphakanyiselwe ukusindiswa. Yabonga. Amen. Inkosi sesifunda lezi. Ngezwi sisitholile. Ngizocela before sikuye kumuntu ozoshela ipreacher yethu. Siyazi ukuthi ke inkonzo ye-PDN, I think mama bayabona ukuthi we-PD iyashisa iyeza kancane. So nje sicela ukuthi ke mama ukuthi besisize ukuthi ke nathi sibabone bakhona. Ngoba sinzo ningazimpilo left out. Yes, kodwa ngicela nje ukuthi mama besiphe i-chorus encane. Konitozotholana umusa nesibusiso. Konitozotholana umusa nesibusiso. Konitozotholana umusa nesibusiso. Konitozotholana umusa nesibusiso. Siyabonga kakhulu omama sesicela ke i-Sunday school. Kwaze kamnandi ukuhamba noJesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mama, Nana, Gomez, Sunday School. We'll now have introduction of our preacher by Usus Notland. Amen. Njengoba sesifundile isithuthi sofundela usiphokazi. Yena uzoshumayela. Yes. Amen. Izinto lanamhlanje uzoshumayela usiphokazi. Okay. Ukushumayela akushumayeli abantu abasha ngithi sithiwa senikeza nathi omama ngithi kuthiwa sisi aba-exhortayo abafundisi umlayezo wosuku ebantwini abasha. Bawo xa Oh
ngingaze nami ngitatazele njengodladlo ngoba ziningi into eshiwo uma ufika phambili bikela abafundisi ugcina usuthukile vele so nje hayi kusukela izolo bekubingelelwa nalamhlanje siqhubeka lapho ekugcinwe khona-ke siyambonga uNkulunkulu-ke ngosuku lwanamhlanje okukhulu kangaka not namhlanje kuphela from izolo namhlanje nakusasa sibonile khona kade befisa ukuza yohlanganela kanye nathi but we were the chosen ones isikhathi sethu sobumnyama sikangafiki so uNkulunkulu-ke ufanele ukuphiwa zonke iy'bongo ngalezo zinto kuba izinto ey'ncane ezenzakalayo endleleni ezenza ukuthi ungabubonanga ubukhulu bakhe so masibe simbona thina ubukhulu bakhe kufanele ukuthi simdumise simnikeze udumo lonke lube ngolwakhe ngoba uyena vele umenzi wezinto zonke okubi nokuhle uyena okwenzayo so isivule namhlanje-ke lizofocus ekutheni it's okay to suffer kodwa ungasafarishi ehlathini it's okay ukubuza ubuhlungu uvumelekile ukuthi uze ubuhlungu but bheka indawo ozwela kuyona ubuhlungu ngoba okunye ubuhlungu ngathi uma ubuzwa kanti usehlathini noma yini ngafika ikukhulu kanti uma ubuzwa ubuhlungu usendaweni kaNkulunkulu uya-understand ukuthi ubuhlungu obuzwayo buzwelani so right now sithola indoda enguJobe ehlushwe kakhulu uJobe eyindoda nje mangibe ngilifunda iBhayibheli noma sisakhula sisindaba zikaJobe uJobe ube umuntu rich ube umuntu akagcina ngokuba rich uphinda futhi ube nomndeni aphinde futhi abe nabantwana kodwa kuzona zonke lezi zinto anazo unobuhlungu futhi unokuhlukumezeka futhi so empilweni-ke akuhlezi kukuhle ngaba nakho namhlanje kusasa kungahamba kuphinde kubuye but i-question enginayo ukuthi ubuhlungu ubuzwa ume kuphi nendawo uyahlushwa yebo uhlushwa ukuphi nendawo so lithi izwi lanamhlanje uJobe-ke wathi sehlushiwe bafika amadoda amathathu aza kuyena afike amtshela ukuthi suzu unamathumba I think kwakukanjalo bembuza ukuthi sikushiya kwesinye isimo sesifica futhi manje unamathumba and uhleli uthi uNkulunkulu wakho uzofika umsizi wakho awumthuki ngani lo uNkulunkulu wakho kodwa kazange azabalalele uJobe into ayenza nje kuphela he remained with faith wayewazi ukuthi wakho uNkulunkulu uzofika wayekhola ngokuqonda i-impact uNkulunkulu ayidlalayo empilweni yomuntu ngoba uyazama ukusikhombisa uJobe ukuthi ngisho ekhaya ebaleni uyadukiswa ngoba unkosikazi wakhe naye wamncenga wathi muthuke noNkulunkulu wakhe akazi ukufika kepha uJobe akazange aza amflathele uNkulunkulu wathi indlela owenza ngayo nawe wenzisa okwesiwula so namhlanje ngizonikhumbuza ukuthi uNkulunkulu akalahlani zange zamlahla uJobe noNkulunkulu noJesu naye wathelingwa bemcelile ukuthi singalesi akasishintshe sibe ngamatshe naye he stood there and remained with faith azi ukuthi uNkulunkulu amagama awashiya uthembisile and kuzakwenza ngalendlela asuke esho ngayo siphinde sibheke lapha yana kuverse 8 to 9 esithi kodwa mina ngiyakumfuna uNkulunkulu esikhathini ezinhle esikhathini ezimbi uyedwa kuphela umuntu ekufanele umfune empilweni yakho ilo uNkulunkulu lo ongazange azalahle umuntu ilo uNkulunkulu lo okhiphe inkingeni and khona incwadi engangiyifunde ayithi mongenazi inkinga akuze ukukhulu uye phambili ngoba izinkinga nama mistakes owenzayo empilweni ayakwenza ukuthi elevate from la kade ubheda khona and uye endaweni evulelekile kakhulu so asimthatheni kuNkulunkulu njengoba enguyena ezimpilweni zethu sikhumbule uJobe owahlushwa kakhulu but he remained enyaweni zikaNkulunkulu qoqole lithi ngohlala ezinyaweni zikaThixo noma ngabe isimo sikanjani so ngiyacela ke bazalwane ukuthi singalibali ukuthi uJobe uke wahlushwa naye and then kubantwana laba sengusisi omdala mina I believe so angisalingani nabo empilweni right now istage ekusona into esifuna nizwanishe ngayo kuphela izincwadi zenu
leave the rest bazowarisha ngakho abazali babo. Into okufuneka uyenze wena just focus on your school work. Yabona mawubuka indlela okhula ngayo uyibuke njenge privilege. Abantwana abaningi la ngaphandle bayasafarisha. Abantwana esisebenza ngabo abathathe entweni uzofisa engakuthiwe eclassini ungafike usize wonke umuntu ophefumula eclassini but akwenzeki. But I'm here today to tell you guys ukuthi you are the most privileged. Nibe nenhlanhla nibe abekhethelo. Lokho okuncane nikutholayo kwanele. Ziwarishe ngezincwadi zakho kuphela okunye ungaziwarishi ngakho. Ngizocela ke bazalwane ukuthi siphakame nje sonke sikhulekeni. Sizokhulekela konke okubi. Sikhulekele konke sibhekana nakho. Sikukhumbule ukuthi umdali uyasithesta but ukutesta ukuphi. Maye ukutesta uyamvumela yini uSathane ukuthi anike ngoba uNkulunkulu naye ukucompetition ngathi unakho ukuba ne-pride ekutheni ngiyanikela ngaye fine but I know angeke aze akuvumele ukuthi udlale ngaye Sathane. So if uvumela uSathane wazi ukuthi uNkulunkulu uluzile uSathane uwinile. So the only solution right now is just to repent. Sibuyeleni kuThixo ezinyaweni akukho ukuhlupha uma uNkulunkulu ngoba uyakhumbula ukuthi indlela asebenza ngayo ufike enze okubi abuye futhi enze okuhle unguNkulunkulu kanjalo ke uNkulunkulu lo. So asiphakameni sonke sivaleni amehlo sangeleni umkhuleko omncane siqhubeke nenkonzo yethu praise. Sithi moyo ongcwele kulungile namanje. Sithi moyo ongcwele kufanele. Konke lokho esinakho uNkulunkulu sikubonga kuwena. Siyabonga ongcwele singenalutho. Siyabonga moyo ongcwele sihluphekile. Siyabonga moyo ongcwele singenakho esizokudla. Basiphakamisa wena uNkulunkulu njengamanje. Nanoma babungehla
ungasibona baba siphansi ngoba silinda ukuphakanyiswa nguwena. Waze wamuhle-ke manje mina intambama nayizolo futhi ubumuhle. Ubani lomuhle kangaka ezimpilweni zethu? Wasithanda uNkulunkulu sona, wasithanda uNkulunkulu singenzi kahle, wasithanda uNkulunkulu singakudumisi, wasibekezelela mesiyolungile. Uphakeme-ke dwala lensindiso yethu. Siyabonga ngendodana yakho izelwe iyodwa, ingekho uNkulunkulu enjonganikela ngayo. Noma kunjalo baba siyaqhubeka siyona, asone ngoba baba siyazi ukuthi sesifelwe izono zethu. So ngoba sisemhlabeni sifaya uNkulunkulu endleleni enhle, endleleni yokukholwa. Siyazi moyo ongcwele ukuthi kuwona wonke amathane usilindile ngale ngasekukhanyeni. Masihambe baba umnyameni kodwa siyazi ukuthi sihamba nawe. UnguJehova ke wena ongumalusi wethu omuhle. Kulungile moyo ongcwele masihlushwe, kulungile moyo ongcwele masihlupheke. Siyakuphakamisa manje ngoba sethembe wena. Umuhle baba ezimpilweni zethu, umuhle uNkulunkulu ezimpilweni zethu. Usithandile baba nemindeni yethu. Wase uNkulunkulu ukuhloniphana. Sikhule baba sibangakanye sikhuliswe nguwena. Siyabonga uNkulunkulu ukukwazi. Sibonga uNkulunkulu ukuthandwa nguwe. Siyazi mase kufike thina amazulu ayavuleka. Siyazi moyo ongcwele ukuthi awufuni ngathi. Wasithanda kangaka uNkulunkulu ngubani na? Siyakhuleka kuwe namanje mvela inqangi. Dwala lensindiso yethu elihle. Sikhule kuwe singabantwana. Sisiduka bezindleleni zakho. Bathi siyakhuleka kuwe namanje uNkulunkulu olungile. Sisikhumbuze baba ukuthi wena unguNkulunkulu wezimangaliso. Siyakhuleka kuwe namanje uNkulunkulu omuhle. Sinxusa wena kuphela. Baningi othi xa bakhona eminyango, baningi uNkulunkulu othi xa bakhona lapho sihamba khona, ukuthi sisabona wena kuphela. Nakhona sikuboni ngobuso, sikubona ngemisebenzi yakhe emihle. Siyakhuleka kuwe na uNkulunkulu wethu olungile. Yehla kithi namanje siletha ukugula phambi kwamehlo wakho. Siletha uNkulunkulu izifo ezifikela emhlabeni ezihamba noSathane. Siya declare manje in the most powerful name sithi akanandawo uSathane ezimpilweni zethu. Uwena wedwa baba obusayo. UNkulunkulu ke manje wangunaphakade. Wawukhona eqaleni namanje futhi usasekhona. Nasekupheleni futhi siyazi ngiyophela kanye nawe ngoba konke okusemhlabeni kwaziwa nguwena. Siyakhuleka manje kuwe uNkulunkulu wethu olungile. Ngaye ke wafa wavuka kuze kube ingunaphakade. Amen. Yesu esitholile inamandla ukukhuluma ngokholo. Ukhuluma ngokuhlala kuNkulunkulu ngekhathi zonke. Khona le I think people lesithanda ukuthi noma ngihamba esigodini sethunzulu abantu kwesagoba wena. Okusho ukuthi that's an assurance or that's telling us ukuthi yohamba emathunzini amanye. Yohamba kunyameni. But if you trust ukuthi uNkulunkulu nawe then angeke uzuzuthuke. Ngithanda izinto kade oyisho ukuthi ekudaleni the advice that you gave ingane ukuthi the more cooler, the more you see the need to actually have God on the side. But since Kati, mhlambe in our teen years, kakhulukazi varsity, yabona-ke varsity. Ilapho phela ubona khona ukuthi phela iqala khona and futhi into ekhona ukuthi futhi ziningi izinto and awukho ekhaya. Ifoni ifile umzali uzofona ifoni ifile, you can do whatever. But uyabona ukuthi ayikho enye into ngapha ongayenza ngaphandle kokuthi ukhonze uNkulunkulu. Even when you actually move away, uyabuyiseleka because God is literally the only way. Ngisho nalezi ezinye izinto uyabona ukuthi azikiseleli indawo. Kwesinye isikhathi ngiyazi manje ukuthi sesicabanga ukuthi ukukholwa akusekho mnandi, especially for ingane, like why do we do it, you know, ngesontweni ngobhore, but kumnandi. Yazi ukuthi indaba ngiyibona ukuthi kumnandi basesontweni ngoba ngifuna ukuhamba nathi. Bengingase nize kusemina eYPD nihambe zonke lezi zinto khona ngizobona ukuthi si-atake izinto that are related to us ngoba siya-understand ukuthi sibancane kunezinto ezithi go through. Kunezinto mhlawumbe omama kade bengeke bekwazi ukuyixoxa manje, but uma ufika laphaya iy'ngane la sike sasine-topic yayikhuluma ngotshwala, bakhala abazali, kwakhala abazali kakhulu kusho ukuthi iy'ngane ziyahlupha nani. And then abanye bakhuluma nabo abantwana because these are the things that we are faced with. And mina ngihlezi ngisho ukuthi if asikhulunywa esontweni, social media will do the job. And the social media shape is quick to go about it. So this is where we are molded, this is where we are shaped.
I-theme yethu esemina is saying, do not conform to the standards of this world. Because as a school, we are seeing that we are conforming more. uNkulunkulu simphimisa ngamazwi ukuthi siyamkholelwa. But ukwenza kwethu is actually us conforming to the standards of this world. Ngoba we don't want to be left out. And there's actually nothing wrong. Mina 25 years of experience have shown me ukuthi there's nothing wrong with being left out. Alright, impela ukuthi uhlale kuNkulunkulu wakho ngoba uyena kuphela umuntu ozokusiza. Njengahle sithi uNkulunkulu bogogo bethu, uNkulunkulu boma wethu. Nibona nje nikwazi ukulala ekhaya nedlile. Nibo labo uNkulunkulu boma wethu. So why singabathathi ke labo uNkulunkulu sibenza updates ukuthi nathi bezosisiza kwezethu impilo, nathi sizokwazi ukuthi siphile. So thank you so much for izwi lesikhulumise ngefaith. Nanokuthi kumele sithembe uNkulunkulu. I-idea ngizokwenza advice mama. Besizothi bengizovulela ithuba lokuthi abantu befakaze, but then ngabona sekuthandaza. So I don't know if you can do it after the prayer because akuvumelekile. Ukuthi abantu beqhubeke bevumelele abantu ukuthi befakaze noma sesithandazile. Kona bekumele sithandaze afterwards kodwa ngithi siyafunda ingakho ubeke kahle ukuthi njengoba sila sizofunda uyabona amaphutha esiwenza la ngaphakathi umoya lapho engiholela khona ulungile noma ngixoxa ngihle phansi lapho umoya ungiholela khona it's okay ngoba siyafundisana ukuthi senza kanje and ukufakaza siyakufisa ngoba ila enikhula khona nokwazi ukuthi i-self esteem yenu nikwazi ukukhuluma independently sinisize lapho nalapha ngaphandle ngoba asinazi njengoba usheshile basevasithi sisinesukane la nifike lapha sifike senifakaza sethuba ukuthi hayibo uFefe wayefakaza kanje kanti izinto ezithatha kwamanye amasonto ngale. So it's good ukuthi platform le let's do it la bakwazi ukuthi hamba kanjani and then next time they will know ukuthi from la siya la from la siya la kodwa umoya ukholela ngala ukholela ngakhona angithi kwabasidisiwe ukuthi kusathiwa bese kuthiwa akucula akuthina kokufakaze. So it's okay though singathathi singa implement into yabasindiswa but asikufunde ngoba thina sikwenza nge-method African Methodist sikwenza nge-method. It's okay sizokwenza noma sesiphuphe ukuphuma ku-method yethu however asayibalulekile kuzanele lithu. So now sizovulela ithuba lothanda ukufakaza izwi livuliwe sizwe lomshumayeli mewukuthi unento ezoyenzile lapho noma ngabe uba welcome as a perfect ayikho indlela mawukuthi nje ukuzwile okushiwo lentuzana noma ungazi manje laphambili ukuthi ngiyabonga ngezwi la namhlanje ucela uNkulunkulu angisize ukuthi mina ngimthembe ngikhathi zonke ukuthi uqedile kodwa ngivulelela i-YPD Sunday School njengoba incane khona engayekho makhele njengoba sonke ithuba futhi Ngizohlala ezinyaweni zikaJesu. Ngisukuma nje namazwi ambalwa ngicela isifundweni namhlanje esithi ngiyamfumana uNkulunkulu ngiyambeka indaba yami. Ngiyazi ukuthi abantwana bengathi ngimfunelani uNkulunkulu ngoba ngizophila naye umama nginaye kodwa
ungakhoni ukutshela umama. Kunezimo ethize ongakhoni ukutshela ubaba. Kodwa uNkulunkulu uyakhona ukubika yonke indaba yakho. Ungenzeka mhlambe esikoleni awukhona ukubona mawufunda. Manje uyasaba ukutshela umama ukuthi ukushaya. Uyasaba ukutshela ubaba ukuthi ukuthithisa. Uthi awuboni kanjani manje ufuna ukufeyila yini yabona. Kodwa kuNkulunkulu uyahamba uNkulunkulu angisaboni emehlweni. Ngenze njani? Nginika indlela ukuthi ngenze njani. Mhlawumbe usulo mntwana oqala ukuhlupha. Uhlupha abazali. Mawuhlupha abazali uzobathola abazali. Uzobathola abazali. Abazali balethe ukuthi kahle kahle bezogada wena. Bawo uNkulunkulu bakho basemhlabeni. Mawuhlupha bona kufanele ukuthi uhluphe uNkulunkulu wakho. Mawuhlupha abazali bakho besaphila uyothola phela imithuba lokuthi ulungise indaba yakho. Namhlanje lamazwi athena bavulwe angiphe enye ingqondo mangithi ngiyayibuka. Hayi ukuthi akhuluma nabantwana kuphela kodwa nabo ngabethu ayakhuluma nabo. Bayabika indaba zabo kuNkulunkulu ukuthi nina niyahlupha. Abantu bayahlupha la. Ngenze njani uNkulunkulu ngimqondise ngayiphi yona indlela. Ukuze umzali aqondise ngayiphi yona indlela. Uyazi ukuthi indlela yokuqala angimthethisi. Yabo. Mangimthethisa mhlawumbe uzozo. Hayi akezwe. Mawungezwa wena why ungayi kuNkulunkulu? uNkulunkulu wami angazi ngicela ungiqondise ukuthi ngikwazi ukulalela umama. Lamazwi akhuluma nathi sonke. Masiwathathe siwafake enhlizweni zethu. Siwakhulumise. Singamqhweshini uNkulunkulu. Kodwa ekumele sikwenze siyacela, siyabonga. Siyacela, siyabonga. Singabuzi ukuthi why ni. Yena uNkulunkulu uyazi ukuthi ukudaleleni. Mhlawumbe ngelinye ilanga uyoyenza lento ayidalelwe yona. Masiphuma sisebancane siphuma sikhumbe sesithe. Umuntu nomuntu uphethe ithalente lakhe. Umuntu nomuntu uphethe okuhle nokubi. Ukuwena ukuthi uhamba ngakho khona. Ukuthi uthatha lokho okubi noma uthatha lokho okuhle. Ethi umntwana mase eqala sevula izandla. Yilapho eseqala sekutshengisa khona ukuthi mina nje. Wena funda ukuthi mina ngenza ngapha okuhle noma ngenza ngapha okubi. Kodwa efanele la sigcile khona yingapha okuhle. Uthi masithi senza okubi kodwa kube ukuthi siyaphambuka siyabuya endleleni sizokwenza okuhle. Ngiyabonga. Amen. Nohlala ndithembela Angizokuba mude kakhulu eshumayeni ngoba ngaze ngaba mude nasiqu futhi angaze ngaphiwa izwi. Ihlale njalo ke ngithi njalo ukuthi base ngifunde lapha encwadini ka
osolifaka owayehlala enxuselwa ukuthi aphiwe izwi nxa yovula umlomo ayishumayele ngesibindi ihlala kaNkulunkulu. Ngiyadlula nje kuleli zwi leli laJobe elithi bengiya kubeka udaba lami kuNkulunkulu. Bengifisa ku-2026 ngoba u-2026 wephasika ilondlulayo. Omunye soke sinawo yobe ngasesiko. Bengifisa ukuthi mesingathi besibeka udaba lethu kuNkulunkulu bengathi sibeke abantwana bomakhelwane ophuzweni abaphuza ngendlela abaphuza ngayo. Sibeke abantwana nje basendaweni ke sifunde ukuthi singamhleki umntaka kamakhelwane uma esempilweni. Ku-2026 sikhulekelane. Sikhulekele ngisho umuntu engasakufuni engasavumi ngisho sombingelela ephathwa ngombingelela ungakuthi uphethwe yinhlungu zini mombingelela aqhunya athi umbuze impilo athi simkhulekele kunjalo sithi uNkulunkulu ngiyamkhulekela ukuthi lesifo esimphethe masisuke ku-2026 engathi besingathi masibuyela emakhaya kube yiphasika engathi belihlukile size sikhulekele nenkonzo yethu inkonzo yethu ngephasika igcwale kuze kugcwale ngale ayikho kungabi khona indawo namhlanje YPG seyibaliwe sikhulekele ukuthi uNkulunkulu la behleli khona uthando wabaphe lona ekuqaleni bavuselele kubuye uthando lokukuthanda nokukhonza ngoba uNkulunkulu usazoba uNkulunkulu uboke walunga futhi usazolunga. Bathi mebebuya basithole siloke simile siqinile sizamile ukubambelela eziqwini zikaNkulunkulu sifana noma sikhona nathi asiqinise singahlehli sibambelele sifane nomhlaba noma zingafika izinto ikhukhula zisilalise phansi kodwa sicela uNkulunkulu ukuthi futhi sivuke futhi njengawo umhlanga uyalala ulaliswe ikhukhula uphinde futhi uzame ume ubuyele sifane nezihlahla somyezane ngoba noma amanzi sihleze siwadonsa emfuleni isihlahla somyezane simila ngasemfuleni sihlala sihlaza ngoba siphila ngamanzi nathi engathi uNkulunkulu angasiza siphile ngezwi noma sekunjani sihleze sikwathola amanzi njengesihlahla ukuze sihlale simile noma sekunzima singahlehli singathi ngoba singalutho singahlehli asiqinise njalo uNkulunkulu. Ngiyabonga. Ngizogcizelela kakhulu kuleli esho usisifezela ngifila uyefazi. Bazalwane ngenyanga emahle. Ekhaya ayihlupheshe. Hluphe yabo uhlupha uzibonisa yini. Kodwa ekuhlupheni kwami ngawabona amaphutha ami. Ngafunda. Ngabuyela endleleni. Mina ngeke ngalomngane obethi manga ebephuza ayikancane athi asambe seThekwini siyodawa ngithi angikuzulu athi wazozenza ngcono afona ukuphi ngesontweni namhlanje uyabona yena ngathi mngana sahambe sesontweni bazawuthenga esontweni uzoya esontweni namhlanje anginamngane anginaye umngane futhi umngane ngezifundo bangani bayalahlekisa kakhulu umngane uyakushiya enkingeni kodwa uNkulunkulu ngithema ngibaleka ngiphephele esontweni ngathola ikhaya ngathola ukufudumala komama nothando sathola osisi nobuthi
ngothando esilitholayo esontweni. Kuhle ukubalekela uNkulunkulu ngoba umngani ningabangani manje. Waba senkingeni yabaleka uzosibeka. Kodwa uNkulunkulu akasoze wakushiya. Akasoze. Ebantwaneni okubalekile ukufunda. Ukufunda kubalekile kakhulu nami ngisafuna ukuqhubekela phambili nokufunda kwami. Shiya konke komhlaba ekugcineni kwenzele lutho. Kodwa mawuhleli uNkulunkulu uzobona okuhle okwenzakalayo empilweni. Uqhubeke njalo umthembe uNkulunkulu, uzithembe nawe. uNkulunkulu usizoyisiza. Angeke uthi hayi ngizothandaza ngokuphatha isikole. Ungafundi, ngeke ubone. Kufanele ufunde, thandaza uphase. Ufunde uthandaza uphase, uphumelele. Shiye konke womhlaba akunazo. Angisukumela ukushumayela. Ngisukumela engathi inkonzo ingapha. Ngiyaxolisa ukuthatha inkonzo ku-press ngoba ngibona abantu bakhe bengekho ngapha. Ngicela ukubuza mhlambe bekade kuvulwe kwephi incwadi? Antikade sikhona sonke uma kufunda incwadi. Ngicela ningikhumbuze bevulwe kwephi incwadi yesi nanasi. Incwadi evulwe la eBhayibhelini efundwe lapho owami efundwe lapho usisi ongaphambili uthathe iBhayibheli wayithi incwadi esofunda ngayo namhlanje incwadi ewubani ubani okhumbulayo ukuthi bekade kuvulwe kwephi incwadi zokhombe egcine. Yes papa. Sukuma khehla mkhulu mntomdala. Job chapter 5 verse 8-11. Ikhuluma ngani baba? Khuluma ngokuthi ngiyamfuna ngibeke indaba yami. Wabani? Ubani siyakumfuna. Okay. Angithi uyazibona ukuthi uyashumayela. Wow. Yikiloko ngoba abuye umuntu akazibona ukuthi uyakwazi ukushumayela. Angithi uyabona ivoice yakho ikhuluma kahle kehla. Aw. Nanokuthi kuvule kwathikwani. Right. Aw. Ngicela ukubuza ukuthi umlayezo umshumayeli wethu we-hour uthi umlayezo asinikeza wona uthini? Utheni umlayezo esunikezwe umshumayeli? Incwadi uyishilo ukuthi kuvule kuJobe bani? Uthe kuvule kuJobe bani? Nanasi kuvule kuJobe bani? Engizama ukusho ukuthi uma sisontweni ingqondo zitha siziqoqo. Niyezwa thandazwa? Usuku manje niyamazi ukuthi ubani lo? Uba iPD. Ubani? President yabo. Yabo. Yes, of course. President wabo. Yabo. Yasenatal. Upresident ubani upresident esimazi uRamaphosa. Unani? Unezinto zonke ezinhla iphethe. And uyabheka ukuthi niyakhula yini. Niyazi ukuthi niseclassini. Niyazi? Okay. Ngiyacela ke ningasali ngaphandle bahambe kodwa. Niyabona manje amasini yahamba kodwa ayanishiya ekakho senzwe ukukhulula ngizonibela nje. Ukuthi kodwa angiyezi ukuthi umlayezo osuku ukuthini ngizobuyisela kodwa ukuthi sisonke la utheni umlayezo oshiwo unana osiphe izwi. Yes bekade kuJob, yes beku5, yes bekuvoice bantu bani umlayezo utheni. Angithi uma ngabe kushumayeleke kuthiwa kune theme kune message angithi nani bezwa abafundisi ukuthi basinikeze umlayezo ukuthi noma ungengangizwa engushoyo kodwa naku umlayezo engifisa ukuthi uhambe ngawo utheni. Yes nani suku mama Sifocus efundweni sikhohlwe ngey'nkinga zomhlaba. cha okushiwo nako unanazo osho izwi utheni akasho njani kuhle kodwa ukuzama ngiyabonana nazo ukuthi uzama uyezwa ma
kuthiwe Thando suku usho ukuthi itheni umlayezo. Uyabona ukuthi asilalelanga kahle. Ngiyacela nanoba ubaphindele umlayezo. I-theme yethu yosuku ukuthi ithini. Angithi ndizulu press uthe i-theme yethu itheni. Unimzweni ukuthi itheni? Ngicela ubaphindele eyakho bese ubaphindele yasenathi eyalo yakho eyakusemeni ukuthi ithini. Ngicela ubaphindele mamlayezo wakho. Umlayezo ukuthi through suffering ekuhluphekeni masihlale nokholweni still. Sizogcina ukukholwa nasekuhluphekeni. Utheni? Ubalozwini. Ngicela uphinde nani. Enhluphekweni masigcineni ukukholwa. Utheni? Good. Ngiyabona manje niyazi ukuthi enkonzweni yabasha yephasika lika 2026 kubantu abasha umlayezo owavela emntwini ayisinikeza izwi ongubani nizwile ukuthi ubani ngifuna ubize ngegama ngoba ngizolibuza ubani igama. Yes Thando. Ngicela nje ukusukume unjengokunjalo usitshela ukuthi uzothini. Igama lakhe uSis Siphokazi Maduna. Thank you. Angithi nizwini urespect kunosisi angithi usisi ubani indlela esiaddressana ngayo ukuthi umuntu sinikeza inhlonipho. Ngisho ngaze ngingane sinikezana inhlonipho. Okay? Nizwileke ukuthi unikeze umlayezo otheni okabani oka 2026 because 2026 asoza aphinda kekhona. Niyakwazi lapho? Okay. And then upress uthe umlaye uthena ithing itheni uyathefuya ke nimlalelisise. Nimlalelisise ngoba nizokumuzwa kahle bayingamlalela. I-theme yesemina yethu ithi rewired, renew your mind. Bese iscripture sisebenzisayo sithi do not conform to the patterns of this world, but be transformed by renewing your mind. Then you'll be able to test and approve God's will, His good will, pleasing and perfect will. Akukho emfisa ukusho kuyena. Ngapoma ngimbuzelele. Akukho emfisa ukubuza kuyena. Ngimchazele. Oh, so ikhona ukuthi manje do not conform kusho ukuthi ungavumeli ukuthi ube owase emhlabeni yabo wenze izinto mhlawumbe abantu abasizenze ezingekho right yabo. Do not conform to the standards of this world. So unendlela umhlaba osukutshela ukuthi uphile ngawo. Kumele ucheck ukuthi indlela umhlaba ukutshela ukuthi phila ngayo ihambiselana nendlela iBhayibheli elithi phila ngayo. Ngoba ngini thina njengabantu abakholelwa kuNkulunkulu sigadwa yiBhayibheli asigadwa izinto ezishiwo umhlaba asigadwa yini kanti. So mawukuthi uyabona ukuthi lento eshiwoyo ayihambiselana neBhayibheli kodwa uyayenza kusho ukuthi wena suphila usuvumela ukuthi umhlaba lokuconsumeke so conform to ama standards omhlaba. So yilokho esikhuluma ukuthi asingabini lapho bantu laba bathi bakholwa uNkulunkulu ngomlomo kuphela kodwa ngezenzo senza izinto zomhlaba asenze izinto uNkulunkulu afisa thina njengengane zakhe ukuthi simenze. Yes. So Theme is rewired, renew your mind. Okuchaza ukuthi So you are renewing your mind, you are rewired, right? So you are checking ukuthi ke wena as umuntu before you renew your mind angeke kumele ucheck ukuthi right now umephi as umuntu uzicheck ukuthi wena kahle manje ingqondo yakhe ihambiselana nani. Mawukuthi yabona ukuthi ayihambiselana nalokho ofuna kuNkulunkulu usuyayirenew usuyayishintsha ukucabanga kwakho. So ushintsha ukwenza kwakho lokwenza ukucabanga kwakho so uhambiselana nalokho uNkulunkulu afuna ukuthi ukwenze. Nick understanding. Niseklasini angithi. Okay. Niyak understand. Nizwile ukuthi itheni ilokhuzana intimeni. Itheni. Itheni intimeni. Ngikhombile uthando ngapha ngambheki nje. Ngeke ngamkhomba uzonizubuyela ke noma ngabe ehlulekile. Ngoba ngifuna si understand ukuthi asizelanga nje ukuthi kumele sikwenze kube kuthina sikujwayele uma sesontweni siyofunda. Le class esilenze esikoleni nala ngaphandle siyalenza.
itheni itheme uyibuzile nanazi itheni sokuma kuyisho nizwile nonke ngithi okay siyabonga kakhulu ke mama siyabonga angeni indabeni zenu kodwa ngizama ukuthi sibabuyise abantu bazi ukuthi sikuphi kwezakalani nalokuthi upresident ubani upresident uhluke ngani kunini le thima ubuholi leader sasa mina ngama-leaders akusasa angithi ngingama-leaders akusasa angithi bengifuna ukuthi sizwe umuntu azi ukuthi enkonzweni yabasha ka-2026 izwi lalithi upress wena ayiphethe inkonzo kodwa upress ubani bakaba yes nani phakamisa ukhuluma njengaye siyabonga kakhulu siyabonga sendazi imathuba nophambi kwethu okay alright kulezi ntaba sisuka kuzo ngithi ngiyambonga uJehova ngoba uhambo lwami ezoluvukela abalungu agcina sengikhaya ngikhaliswa nje isimo engidibane naso amazwi asewile asengiduduzile ngoba ithi ingane uthi umshumayeli awubheke ukuthi lesi simo esikuficayo sifika ukuphi sifika isimo ngisendaweni kaNkulunkulu amen ufika umuntu endleleni uma ingane isisho ukuthi gogo konke isikhwama sey'mpahla zokushisa siyaqhubeka siyeza uma ngifika la isikhwama sangasini hhayi ngikhalile-ke phandle kodwa amazwi angiduduzayo manje athi bheka ukuthi lesi simo sifika ukuphi bengisendaweni yokuthandaza ngifikelele esiphambanweni ingakho ngithi ake ngisukume ngibonge ngoba kusho ukuthi yimi engone emuva ngibatshelile komama bayazi ukuthi ngone kuphi emuva ekhaya kodwa uma sengifika la asekho isikhwama sami angisazi ukuthi ngizogqokani manje angisazi noma ngizobuyela emuva angisazi noma kufanele ngenze njani ngoba sengikhokhile emotweni bayashumayela abantu izolo bese ngikhala ngithi nkosana kodwa ngenze njani kanti ngone emuva amazwi athi amazwi awubheke ukuthi lesi simo sifika ukuphi sifike ngisendaweni wathi uNkulunkulu uzongibona ukuthi ngisebenze emhlakalweni awuvukele emuva uphume wathi uze ephasikeni ngifulele ephasikeni mangifika ngithi hayibo lento engenzakalayo into engenzakalayo ngoba ayikazi ngenzakalayo izolo bengihluku ngisengalo babinga ngisikhishi ngathi ngivelelwe yinkinga sikhwama sonke siphethe zonke into zami ngabatshela nje abaningi bayazi so umoya wami ubonakele kodwa manje sengelaphekile uNkulunkulu ngelaphile wathi uze lana angithi ukhona lapho lifishane manje ngicela uNkulunkulu mangifika la ngihambe sengilaphekile bese kuthi igazi kaNkulunkulu lelaJesu elaqotsela esiphambanweni bese liqotsela kuNkulunkulu ukuze ngilapheke nami ngibe nokholo olungangabazi uthi wasingangabazi ubone ukuthi ngiyangabaza wathi uzobona umsebenzi ezokwenzela yona lizoshona ilanga kodwa usujabule shone senjabule ilanga izolo bengazi ukuthi sekufanele ngenze njani ngoba ngiphumile manje ngihambithi ngazi ngize ephasikeni ngiyafika ephasikeni angisazi ukuthi ngizophuma ngishonile ngizogqoka ngizogeza ngani kodwa uNkulunkulu wathi uzobona wafona umuntombazane wafonele omunye lemnambiti wathi umama usibantwana seshiya isikhwama benza imizamo eyisimanga eninkini zami gcine nami sengijabule izolo ngibonga uNkulunkulu ukuthi ukwazile ukuthi ukhombisa mina ukuthi ulolu kholo lapho olufishane oluncane angithembele uNkulunkulu ngoba ngiza nje
ngiza ngokujwayela ukuthi ngijwayele ephasini. Yeah. Namhlanje ngibonile ukuthi uNkulunkulu ufuna ngamdakazi. Yeah. Konke engikwenzayo kufanele noma ngisekhaya ngibike ekhaya. Bese ngiqeda ngibikela uNkulunkulu ngicela indlela. Ngithe noma ngicela indlela bengingabaza. Yeah. Manje kungabaza ngicela uNkulunkulu namhlanje kusale ngingahambi nabo. Angithi ukholwa. Ngibe ugogo ngibe umama ngoba ngigijima namantombazana. Ngicela uNkulunkulu angisize. Ithi incwadi lapha efundiwe ithi bengiyamfuna uNkulunkulu. Ithi bengiyakuyibeka indaba yami. Ngiyabeka izindaba zami. Ngakekile njoba ngihlezelana nje. Yeah. Ingane ekhaya. uNkulunkulu wami athi inkosi Yeah. ngibhadele bona. Yeah. Angeke ngihlale ngibagade. Amen. Mina ngihambile ngayizakheni ngabashiya kubehlala ngaphezulu. Ngahlala ngaya district. Ngiyahamba ngeScout. Sengitholile imali yokugibela ngusiyami. Ngicela ukuhamba ngibavalele ngibashiye. Wena nkosabo uzongigadela bona. Ngiyakho ukudla zosala emini. Ubuya ngesonto. Nami ngisayobhuma. Ngoba inkinga zikhona bomama. Sithole inkinga. Sizothukulula namhlanje. Amen. Uma ngihleli lapha ngiyacabanga ukuthi ngihlalelele. Ngoba ukhombisile izolo wathi angeke mina ungenzele lutho ngoba inkosi yamakhosi. Wena usuyitshela ukuthi iphelile ngabo. Zafona ingane bangiphathela imithwalo yami. Ngalala ngijabule ngaba senkonzweni. Sengisenkonzweni kaNkulunkulu manje. Ucela uNkulunkulu athathe imithwalo leyo ayiphonselena abese ehlala kini. Futhi leli joka leli ngithwele nemithwalo kusale. Ngoba manje sizothulula singabomama. Amen. Sizothulula Nkosi yami. Ngicela ungasabi. Imisebenzi emihlangezele yona. Usiphe nabantwana. Ngoba sisadla sisasutha. Usiphe nempesheni siyadla singabomama. Kufanele senze kufanelekile inkonzweni sidle. Singasabi ukwenza izinto ezifanelekile. Omama Nkosi yami bangibamba izolo bangibambile omama. Bangibambile amantombazane esihamba nami. Bagijima bafona sengihanjele umqondo sengikhala lapha phandle. Bengasabi kuthande ngezinto. Kodwa ngiyabonga uJehova. Ngicela ukuthi ngingasabi ukusukuma. Ngoba le ndawo iyasinda le ndawo kodwa manje ifuna umuntu onesibindi. Ifuna ngibe nesibindi ozobonga. Umuntu ozoguqa phansi, ozokhuleka. Umuntu ozombonga uJehova ngoba kuningi ukuthi asenzele khona. Akekho umuntu ongathi uJehova kamenzele lutho. Ningomunye ufakazi. Amen. Lengazi ukuthi lo shonizo lo nginjani kodwa ngibonile ukuthi uJehova ungeke unjani. uJehova akafuni ukuthi ungabazi. Ngicela ngandisele ukholo. Ngicela ungasabi lokusukuma. Ngicela ukuthi ngishumayele ngoJehova. Ngicela ukuthi noma khuleka ngikhuleke. Ngicela ukuthi uJehova ngipha amandla bazalwane. Ngicela ungashiyile endawo uma ungishiyela ungabani. Ungishiye le ndawo. Angicela ukuthi ungayishiyile nami. Ngicela ukuthi ngiqhubeke phambili. Ngiqhubeke phambili ngipha amandla. Ngezokwenziwa amantombazane. Amantombazane esihamba nawo. Na amantombazane esihamba nawo. Athi manje ayagijima nami ngwalandile. Ngingazothi angibheki ingane. Ngidubile ngathi ingane anangane mina. uNkulunkulu ezakhe ingane zomgadela. uJehova ugadekile abantwana. Ngiyabonga. Savulelekile kusakhona ongathanda ukuzosho something. Okay. In the interest of time, ngicela ukubonga kakhulu womuntu oseze ngaphambili wazokhuluma okusenhlizweni wafakaza washo nanokuthi ulizwe linjani izwi. Sifunda kanje. Ngicela ngibatshela mina abantu ukuthi mina into eyangisiza ngeconfidence yami. Umfundisi uNonhlangisa umfundisi wami wayehleze ngifundisa ama-scriptures. Ngafunda kanjani enangiqamba mangafunda kanjani. Kona phela ngisazothuka ngoba uzoma phambi kwabantu. But kancane. Njengoba ngitshela ukuthi angeke uzukwazi konke. Namanje mina sekuningi engingakwazi. Ngifike ngifunde asho directors no la yenza kanje. Every day you are learning like something. And that's the beauty of it because akumele ukwazi konke. Ngifunda kanje. So ningabosaba sizovela to i-offering yethu yanamhlanje sizocela Nkosi yami bandle omama kwaphela sizwa omama ukuthi nje yabo le kade uyishilo ukuthi mhlawumbe kusasa noma kanjani cela kube yiyo lo oyikhiphayo umthembu uNkulunkulu kube nale nhliziyo kaAbel ngomfundisi kube leyo khona. Because there was a question that was not answered. So mhlawumbe-ke wena uzofika ekhaya usumphendula umfundisi Nhlangana uthi umfundisi Nhlangana athenge ngoba bekhuluma laphaya ngo-Abel besenzeni. So ke ukhiphe le laphaya. Yes, manje ka-Abel. Ebonakalayo. Ngiyacela. Sizocula ingoma bese sizonikela sonke.
Police. Siyeke